Ake sibingelele kakhulu obingelelayo yena uDokotela uMhlongo Bajuba bakazi into ziyenzeka. Namhlanje olosihlanu ku-Friday ngamanye amagama. Sifuna ukusho lokuthi emakhaya balindele izinto eziningi, abanye balindele imizimba, abanye balindele imishado, bayashadisa, abanye babuyisa abantu abadala, abanye bayajabula banamaphathi. Kodwa laba abahanjelwe sicela ukuthi dudu alehlangele ngehlanga. Ngifuna ukusho-ke lokho ukuthi kuzona zonke lezi zigaba. Kodwa mase kuphelile ukujabula, wonke umuntu unempilo ekufanele ayiphile. Mengikhuluma ngempilo ekufanele ayiphile wonke umuntu ulindelwe ukuthi uma wengane amondla alindele ukuthi adle ingane. Nomuntu ulindele ukuthi ahambe emsebenzini ngomsombuluko avuke. Ngifuna ukukhuluma nalomuntu-ke mina osezamile imizamo yonke kodwa iyahluleka. Wena oyisigwili kulungile asikhulumi nawe, kodwa sikhuluma nalomuntu osezame kwazi kwawo ukuthi akazi ukuthi uzokwenzani. Ukuthi usengathola usizo lakwamkhokhosi uMhlongo noma kaMkhulu uMhlongo kule number lethi 083 406 8658. Angikhulumi-ke nabantu abafuna ukuthwala, angikhulumi nabantu abafuna ukuphakamisa, kodwa ngikhuluma nabantu abafuna ukuvulela ubunhlanhla babo nje obubodwa, ngoba umuntu nomuntu wazalwe efumbethe. Ngifuna ukuvulela le nhlanhla-ke wazalwe imbethe ngoba iphazamisekile vele endleleni. U-anti, omalume, okhulu, obani bani wathakathwa, waphehlela amanzi amnyama, obaba bakhe babethakatha. Sewuphulile vele wayithola yonke lento, ukuthi unamagobongo wayithola vele, ukuthi unamanzi amnyama wayithola vele. Kodwa mina sengiza nesixazululo sokuthi wena usengakwazi ukusizakala la kaMhlongo ngale kokuthwala, ngale kokuphakamisa, uthi 083 406 8658. Sisebenza ngomsombuluko sizogcina ngomgqibelo okuyisabatha. Ntamba manje siyavala, ngesonto siyathandazisa. Mhlawumbe ungakwazi nokufika enkonzweni wena uphathe amanzi nje kuphela, sizokubukela ngamanzi noma sithandazise ngamanzi, sipheke iy'nkinga zakho. Ohlushwa otikolosho ekhaya sikhona thina, ohlushwa imkhova ekhaya sikhona thina, ohlushwa imgcula sikhona thina, ohlushwa umuntu wavusela umuntu ongasekho aqale phansi azophila enyameni yakhe sikhona thina. Ngoba umuzi mhlawumbe sowuzuyaphela, nomende sowuzuyaphela, umakoti ucishe ubuyele ekhaya, idadweni ucishe ubuyele ekhaya. Ungathatha le namba ungayithatheli wena, kodwa thathela lo wakini omaziyo ukuthi uhluphekile ngoba wena sowurati. Ithi yo 083 406 8658. Sitholakala la emgabeni endaweni yasemgababa e-Era 7 isitobhi kaMthathela ositolo la eDurban. Bayafika nabaseGoli, bayafika koMpumalanga, bayafika bako-Eastern Cape, bayafika bako-East London, koMdansane, ko-Cape Town, bayafika abantu lana. Uwena kuphela ungafiki ngoba uzazi ukuthi ufunani, wazi ukuthi iy'nyanga ziyathwalisa. Sesishintshile-ke ngale kokuthwalisa usengakwazi ukuthi usulungiselwe inkinga yakhe ilunge. 083 406 8658. Asibambane-ke mase ufika ubuza ama-direction. Siyabonga. Ekhathalekile umuntu ade eyomba imithi. Yo. Hhayi, angithandi lutho bandla. Le bhubesi liyangilonda mani. Phuma ey'ndaweni ey'kude esihambana kade siyolanda imithi. Hey, umuntu seleke ehambe ekuseni kade eyomba, sebuyile ukhathele. Into ekufanele ayenze ngesisakwazi ukugula namhlanje sozogula kusasa. Into ekufanele siyenze ukuphumula nje, umuntu ageze mase eyaphumula kuphela.